Somandla, ngiyabonga. Almighty God, I Zulu eliphezulu, planet heaven. Abanye amazulu eduma phansi, duma duma liyaduma esizweni. Ngibonga isipho angipha sona, Somandla, Almighty God, Nkulunkulu wase-Afrika, Nkulunkulu wamakhosi akithohlanga. our monarchy. Ngiyakhuleka ngise-altar ongibeke kulona. Hey, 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 hey. Siyakhahlela nonkosi, siyakhahlela shwabade. Wena ubiziwe emazulwini, ukhonjiwe. Ngiwumuntu kamoya. Ke motho wa moya. Nginalento efikayo phakathi emphefumulweni wami. Ho na le ntho e fihlang moyeng wa ka. Eyisibani sikamoya. E leng lebone la moya. Lelizwi olizwayo. Lentswe leo le utlwang. Elikhulumayo. Le le buang. Akulona elami. Ha se lona la ka. Kodwa elikamoya. Ke la moya. Njengoba ulapha ulethiwe. Ya ka o le mona o tlisitswe. uNkulunkulu wakho. Ke Modimo wa hao. Kodwa ngeke umbone uNkulunkulu. O ka se mmone Modimo. Abanye basuka ko Swaziland. Ba bang ba tswa Swaziland. Lesotho. Lesotho. Onke ama province. Di province tsohle. Athi umuntu is a first time ngiza la ekhaya. Motho a re ke la ntlha ke fihla mona. Angikaze ngize. Ha se nke ke tle. Angiyazi futhi le ndawo. Ha ke tsebe pleke ena. Ekulaleni kwami. Ke itse ke robetse thobalong ya ka. Ngaphupha. Ka lora. Ngathola isambulo. Ka bontsha pontsho. Ngo-12 ebusuku. 12 o'clock ya bosiu. Ngo-11 ebusuku. 11 o'clock ya bosiu. Ngo-2 ebusuku. 2 o'clock ya bosiu. Ngo-3 ekuseni. 3 ya mesong. Ngithe ngilele. Ke itse ke robetse. Umzimba ulele. Mmele wa ka o robetse. Kodwa ngabona. Ka bona. Ubone kanjani ulele? O bone jwang o robetse? Ngitsheliwe izwi kwafika ikhehla. Ke jweditswe ke lentswe ho fihlile ntatemoholo. Noma kwafika ugogo engingamazi. Ho fihlile nkoko ke sa mo itseng. Wathetha nami. A bua le nna. Ukuthi angize enqabeni ngiyofuna umprofeti uXaba. Hore ke tle nqabeni ke ilo batla moprofeta Xaba. Izinto zami ziyovuleka khona. Dintho tsa ka di tlo buleha teng. Kukhuluma Ho bua izwi lentswe kufika umuntu ho fihla motho angamazi wa sa mo tsebeng ephushini. Torong. Athathe ikhwama umuntu ngokulalela izwi elikhuluma elele ebusuku. A nke dibeke motho ka ho mamela lentswe. Umbuzo uthi engifuna ukubuza kuwe. Potso e re e ke batlo e botsa ho wena. Kade wafika la. Kgale o fihlile mona. Wagcina nini? O felleditse neng? Ukuhamba uye kwabakini abalele othulini lomhlaba. Ho tsamaya ko ba heno ba ba robetseng lefatsheng. Wagcina nini? O felleditse neng? Ukuyoguqa. Ho ilo khubama. Kulaba abakini owababeka lapha ya. Bale ba heno ba o ba beileng mole. Ngokwenyama. Ka nama. Wagcina nini wena? O felleditse neng wena? Noma uyilolu hlobo oluthi mangabe sebelele balele. Wena o re ko ba ba robetseng ba robetse na? Ake ngikutshele. E re ko o jwetse. Bazobathatha abantu bakini. Ba tlo ba nka batho ba heno. Uthi ubaba ngitshele namhlanje. Ntate a re ko o jwetse kajeko. Hlalani. Dulang. Hlalani. Dulang. Ningayi emathuneni. Le sa ye mabitleng. Ningayi kwabakini niyocenta. Le sa ye ko ba heno le sa ilo bua le bona. Niyokhuluma. Le ilo bua le Uma bona. ungayi wena. Ha o sa ye wena. Bakhona abazoya. Ba teng ba tlo yang. Abazobakhulumisa. Ba ba tlo ba buisa. Okungebona abakini. E se bona ba heno. Akazi uma ngimile phambili. Ha ke eme pele. Kuvela isambulo. Ho tla pontsho. Uthi ubaba ngibuze. Ntate a re ke botse. Lalani bakwethu. Mamelang batho Njengoba beso. ngila. Ya ka ke le mona. Abanye benu. Ba bang ba lona. Babekade bafa. Ka be kgale ba sule. Abanye basinde ibhanyini. Ba bang ba sitile dithunyeng. Wasinda inkabi ihlanganisa. Wa sita dintho. Wasinda usudlisiwe. Wa sita o jesitse. Wasinda ICU. Wa sita ICU. Wasinda bebeka umuthi bebiza igama Wa lakho. sita ba beile Namanje sehlare ba igama bitsa lakho liseswazini. Le jwang lebitso la hao Liwamhlaba le yalingana. Le ko mohlaba wa Kodwa lengana. lowo muthi Setlhare se- awuzange usebenze. Senke se Lento sebetse. abafuni ukuthi ayenzeke Njengoba kuwe. batho re ngiyetse Uyazi kuwe. ngenxa yani? Ka lebaka la eng? Ngenxa yalaba bantu Ka lebaka la batho bana ongabanakile. ba o sa ba shebeng. Abathi lengane le eyethu. Ba reng ba Noma ngwana umfowethu lo. Abuti o kwa rona. Noma umzukulu lo. Ke setlogolo sa rona. Imcibisholo ebizoshaya wena. Dintho tse ne di tlo shapang wena. Bafike bayiblocka. Ba fihle ba ithiba. Wadlula wena. Wa feta wena. No one Ha o no mong. I don't Ha care ke kgathale ukuthi uthini. gore o reng. Angikhulumi intando Ha yomuntu ke la. bue thato ya motho, ha ke Ngikhuluma bue. iqiniso. Ke bua nnete. Linjalo. Le jwalo. Angithengisi Ha ke ngeqiniso. rekise ka nnete. Angitadishi Ha futhi. ke bale hape. Mangiza la. Ha ke tla mona. Angisola lutho Ha futhi. ke batle ntho. Angithengwa Ha ngemali. ke rekiwe ka tjhelete. Lelizwi lomemo Lentswe lena la memo langithola ngiqanda. le nkreile ke le nnoto. Ngiwu-zero. Ke le nnoto. Ithonga lami Modimo wa ka. ugoga amasondo Koko wa masonto oweza kimi o tlileng ho ngisemhlabeni ke le lefatsheng. bengaseza Ba basemhlabeni sa tle ba lefatsheng. ngingumlahlwa Ke lahlilwe. wafika ugogo A fihla nkoko. ozala ubaba Wa beleha ugoga ntate. amasondo Koko wa masonto. wafika abantu bengasafiki A fihla batho ba sa tle ba sa ekulaleni kwami ho robaleng ha sengilahliwe setse ke lahlile na umndeni lelapa sengilahliwe setse ke lahlile emhlabeni lefatsheng ningabalahla abantu le ka ba lahla batho emhlabeni wenu lefatsheng wa lona kodwa one day ka le leng la matsatsi izinto ziyajika dintho di a jika anginandaba ukuthi umfundisi ha ke na taba o moruti anginandaba namajazi ha wakho ke na taba le dijase anginandaba tsa hao. ney'tifiketi Ha ke na zakho taba le ditifikeiti mina tsa ngisebenza hao. ngobizo Nna la ke sebetsa ka pitso angitadishi mangiza la bale ha ke tla mona le nto engikuyo ntho e ke leng ho yona yangithola ngu-zero e nthotse ke le nnoto ngingamanikiniki ke le ke sa siama abanye bengikhafulela ba bang ba ntshela ka bevala mathe iminyango ba kwala mamati mabengakakuvaleli ha ba so o kwalle iminyango wena mabati wena awukaboni lutho ha o so bone sepe mabengakakushintsheli ha ba so o tjhentjhetse uthi ubaba ngibuze kini tata a re ke botse ho lona ngoba mangabula ha o le mona iy'thunywa zakini badimo ba heno zikulethe la ba o tlisitse mona ungayezi umayithanda o se ka etsetsa o ungalibali ithatela izintombi O ska sheba basadi. ungalibali amadoda O ska sheba banna. ungalibali o umngani se ka lebala tjhomi le ndlela ihanjwa nomngani tsela ena ha e tsamaye le wothi tjhomi uma ungena e re ngomnyango ha o kena ka lemati bese uthandaza o bo o rapela usithi uNkulunkulu wami modimo wa ka nani ithunywa zami le lona badimo ba eningilethe kule ndawo ba le ntlisitseng mona ngenani nami kenang le nna kulolu hambo ho tsela ena ungangena nomuntu o ka kena le kodwa motho mase ungene phakathi ha o kene ka mohare awukhohlwe umuntu lebala ke motho Ubusisiwe o hlonofaditswe othemba lakhe o tshepo ya hae likuJehova. e le ho Jehova uqalekisiwe o entswe othemba lakhe o tshepo ya hae likumuntu e le ho motho umbuzo engifuna ukuwubuza potso ke batlong ho e botsa okuthiwa e ngiwubuze reng ke e botse kuwe ho wena wagcina nini ukuya o kwababili felleditse abalele neng ho ya kwa baheno ba ba robetseng wagcina nini ukuya kugogo feleditse wakho neng ho ya ko nkoko wa hao wagcina nini ukuya kubaba feleditse neng ho ya ko wakho ntata wagcina hao nini ukuya o kukhokho wakho feleditse neng ho ya ko khokho wa hao laba bantu obalahlile ubalahlile manje batho bao ba lahlileng o ba lahlile jwale awusayi kubona ha o sa ya ho bona zolunga into zakho dintho tsa hao di tlo loka na ungasawazi umsamo wakho o santsane o sa tsebe altare ya hao impande yakho medi ya hao angibuze kuwe ngiyakubona E re unemali ke botse ho wena, o na le uyasebenza tjhelete, wa sebetsa sawukhohliwe na o lebetse ukuthi lo na msebenzi hore mosebetsi ona unikeziwe o filwe uNkulunkulu wakho ke modimo wa hao nezithunywa zakhe le badimo ba namathongo heno inhliziyo yakho yagcina nini pelo ya hao e ukuthinteka ukuthi feleditse ake neng? e ngihambe re ke tsamaye ke ngithathe ifosholo ke nke ke speke ngithathe ikhandlela ke nke kerese ke ngiye kwabakithi ke ye ko baheso ke ngiyolungisa ke ilo lokisa ke ngilungise ke lokise izindlu zabo dintlo tsa uma bona ngiqeda ukulungisa ha ke fetsa o ake lokisa ngibabingelele e re ke ba ake dumedise ngiguqe E re ke khubame. ake ngikhale E re ke lle. wagcina nini wena feleditse neng wena yikho ungaphuphi ha o lore ungenanhlanhla ha o na lehlonolo Hey. Ake ngikhuluma iqiniso e re ke bue nnete nina ke nifunde iBhayibheli mfundisi lona le balang dibebele moruti angiyena umuntu weBhayibheli ha se nna motho wa bebele umuntu kamoya ke motho wa moya lento engikhuluma la ntho e ke e buang mona angifundisiwe umfundisi ha ka e wakho ruta ke moruti wa hao ngifundiswa umoya ke e rutiwa ke moya njengoba ngila ya ka ke le mona kuphenduka isondo ho folo ho phakathi esifubeni sami mo le ngisebenza ngobizo Ngisebenza ka that's why abantu bephila batho ba phela Mangabula Ha o le mona ulethwa abantu bakini o tlisitswe ke batho ba ukuthi heno uzothola hore amaqiniso. o tlo kry-a nnete. Niyakulazi iqiniso. Lo tseba nnete. Iqiniso Nnete. liyokulikhulula. Yo le pholosa. Njengoba ngikhuluma nje Yaka ke bua tjhe. kukhona Ho abathandazi na le barapedi abalalayo ba ba robalang endaweni yokusebenzela mo polekeng mo re laba ba bekwe sebetsang khona wokhokho babo le mo e beileng ke bo balale ey'ndumbeni ba robala dintumeng balale ba robala emasontweni dikerekeng. Umuntu azokhumula uziphu endumbeni yabantu abadala azokhuluma akhumula isiketi A tlhobole sekete ntlong ya batho ba baholo. Azokoma phambi A tlo dumela kweyihlahla ayinikezwe abantu Pele babo ha ukuthi dihlare aphilise tsa di abantu. fileng ke batho ba bona, Zobaphilisa ba kanjani Di tlo ba ihlahla tlisa ekubeni ba ukhuluma jwang? amanyala phe Ha kweyihlahla? le bue le robetse hodimo ha dihlare. Mangenza amanyala ngila Ha ke etsa sebe ke le mona, angeke abantu baphile ngenza batho ba ka amanyala. se phela mola. Sekungaba umusa kaNkulunkulu E ka ba mohau wa Modimo. ngoba uNkulunkulu Hobane Modimo uyambekezelela umuntu. Wa itlhonofatsa mothong. Ake ngitshele, E re ke o jwetse. Uyabona ngoba unhlanhlatha Wa bona ha ntse o tsamaya o bua-bua, ungacabanga ukuthi uclever. O ska nahana hore o setlhalefi. Njengoba uhamba ulala lamantombazane Ka o nje tsamaya o robala le ushintsha shintsha basadi, amantombazane tjhentjha basadi. ungacabanga ukuthi uclever. O ska nahana hore o setlhalefi. Abakini basakunikeza Ba i-chance heno ba santsane ba o file ngoba monyetla. kusamele uvuse Hobane o umuzi. tshwanetse o tsose motse. Basakunikeza i-chance Ba o file monyetla. yokuthi uphenduke. Wa hore o fetohe. Xova udaka, xova, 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 xova. Wena o kopanya maraha. Hamba uxova, uxova, Tsamaya uxova, o kopanya uxova. maraha. Iqiniso Nnete niyakulazi. o e tseba. Iqiniso Nnete. O liyokulikhulula. le pholosa. Iqiniso. Nnete. Lalani. Mamelang. So yakha imizi yobaba mkhulu bethu niyothola imishado ngokuthola Tlo iqiniso. aha metse ya bontatemoholo wa rona le tlo e aga ka ho tseba nnete. Nama kusimo okhulumayo. Ha o fihla ke buang. Ungibona ngila O mpona ke le ngenza mona. isinqumo mntanami. Ke entse tshwetso. Amanyala Dibe awasandawo. ha ona mo ba di usang teng. Hlala nalawo madoda. Dula le banna ba. Siyobona ukuthi uphelelaphi Ro nalawo bona hore o madoda. fella kae le banna Koguga ba. wena. Ha o tsofala wena. Ake mtshele. E re ke o jwetse. Wemntaka baba. Njengoba ula ulethiwe. Ya ka o le mona o Ake tlisitswe. ngikutshele. E re ke o jwetse. Hlala Dula. emathaveni. Dule di-taverneng. Hlala Dula. ey'xukwini O dule ko di-group-ong zokubola. tse di bodileng. Soke sibone ukuthi uyowakha Tla umuzi bona hore o tla aga kayihlo motse wa uyoganwa yini na. O tlo nyala na? Bashintshashintshe Ba tjhentjhe abesifazane. ba basadi. Soke sibone Ro bona. one day Ka le leng la matsatsi uzawuhamba kulo mhlaba o tlo tsamaya lefatsheng lena. uyovinjwa ngani. O thibiwa ka ntlhela. Wenzani wena O entseng? emva kwakho uma uhamba kulo mhlaba? Ha o tsamaya ka mora wa hao, Yiphi history oyishiyayo enhle history ya hao ke efe ey'nganeni zakho? mo baneng ba hao? Iy'ngane zakho Bana ba hao awuyihlawuli ha o ba kodwa hlokomele. ulibele zifebe zaseGoli. Ke ne ke difebe tsa Gauteng. Ekhaya kuney'ngane zakho ey'khalayo Bana ba hao ba ey'ngenampahla nako hae. zokugqoka Ha bana diaparo kodwa tsa lapha ho apara. eGoli Mo Gauteng kuney'khebelesho oy'gqokisayo, Basadi ba ileng ho ba kunemali oyidlayo Ho na le tjhelete tse oyidla ba e ngendlela engafanele. ja ka tjhelete e sa tshwaneng. Your days are numbered. Matsatsi a hao a badilwe. Insuku zakho y'baliwe. Your days are numbered. Njengoba nje ula ney'ngane zakho awuzazi owayithola Bana ba hao ha o ngaphandle ba- o tsebe tso ba ba zibhobokelwa amabhulukwe la yikhona ba tabohetswe ke ey'ngxenye. marukgo mo ba leng teng. Ingane yakho kade wayigcina uyazi Bana ba lokhu uthi hao ha- ukleva. o ntso re- Ukleva onjani ongayondli ingane yakhe? O sa tlhokomelang. Ukleva onjani ohamba elala? Ukleva onjani ohamba iy'poti? O tsamaya dipoo. Ukleva onjani? Setlhalefi se se jwang? Lalani. Mamelang. Uyabona ngoba ungasayi Ha o sa o sa ye kwabakini abalele ko ba heno ba ba robetseng. bangake asebeyile Ke ba bakae ba se ba tsamaile bawubathatha? ba ilo banka? Baganga abantu la ngaphandle. Batho ba seleka ka mo ntle. Mina ngabhala phansi Nna ke ngwetse fatshe ekhaya ko hae ngabiza umndeni. Ka bitsa lapa. Ngoba ezinye izinto ufuna ukuthi uyiqondise usaphila. Dintho tse ding tshwanetse di lokise o santsane o phela. Umndeni wami wonke ngabavayela endlini yabantu abadala. Ka ba kwalla ntlong ya batho ba baholo. Makufika isikhathi Ha o fihla nako sami sokuhamba sa hore ke tsamaye lefatsheng, njengomuntu onesiphiwo ya ka ke le motho owazi umhlaba wonke wa tsebang lefatshe, nanjengomuntu osiza abantu, jwalo ka motho wa thusang batho, ningangisi lapha le se ka nkisa mole esigangeni. Ko naheng. Ngiyoba la ngaphakathi Ke tlo ba teng mona ka ngoba mohare. Umuntu onegift Hobane motho a na le mpho, noma umuntu owaziwayo odumile, motho a tsebiwang lefatsheng ka bophara, bayamthatha abantu ba mo nka batho bayosebenza ngaye. Ba ile ho sebetsa ka yena. Manje mangingaphakathi egcekeni, Ha ke le ka mo lapeng, indlu yami isegcekeni, ntlo ya ka e le ka mo lapeng, kuyoganga basekhaya. Ho tla seleka ba ka mo hae. Kungcono ukuganga wasekhaya Ho betere kunokuthi kugange wangaphandle. Ho senya ba ka mo hare. Angitshele, E re ke o jwetse, baningi namhlanje abantu ba bangata batho abangasabaphupha abantu bakubo, ba sa loreng batho ba bo bona, nenhlanhla ayisekho, le lehlohonolo le sa saleng. Abanye sebathathwa. Ba bang setse ba nkilwe. Uma ufica imali ephekwe ethuna lakini Ha o kry-a tjhelete lebitleng ongayazi, e o sa e tsebeng, imali, tjhelete, yazi ukuthi usethathiwe umuntu wakini. Tseba hore motho wa heno o sa nkile. There is something. Ho na le ntho Bagangile abantu la ba ngaphandle selekile batho ebusuku. Bosiu. Ukhona omunye la, O teng o mongwe nami mona. ngiyambona, Ke a mmona, owathathwa isigangi somprofeti o nkileng ke esaziwayo, moprofeta wa selekang, wa tsebiwang. Samusa phekwe ethuna, A mo isa hodimo ha sithi lebitla. siyomsebenza. A re o Umsebenza kanjani umuntu O sebetsa ethuneni jwang motho modima lebitla lo muntu ofile? La motho a shweleng? Umbuzo uthi wena umthandazi, uyisangoma, Wa uyinyanga, ungaka. Umthatha kanjani Ka umuntu jwang motho ubusuthi uyomsebenza phekwe hore ethuna? mo sebetsa hodima lebitla? Ethuneni likabani? Lebitleng la mang? Yini lena esethuneni? Ke eng ntho e leng ko lebitleng? Ngoba ithuna Lebitla kumele kuye thina bomndeni tshwanetse ho ye rona batho. siyoguqa ngakhona, Ro khunama teng. siyokhuluma. Re ilo bua. Yini kuthathwa wena Horeng o uyobekwa phekwe o ethuna bewa kodima lebitla okungelona elakini? E se lona la heno? Ubuthakathi, ubuloyi, Ke moloi, ubupoki. Bopoko. Uyazi indaba? Bothata keng? Ngamanye amazwi, Ka mantswe a mang, basuke bevusa loya muntu ba tlosa motho ona ukuthi asebenze kulo hore muntu. A sebetse ho motho ona. Angiphinde futhi. E re ke boeletse hape. Hambani, Tsamayang, hambani niyovusa amathuna okhokho tsamayang benu. lo tsosa mabitla a Hambani bokhokho benu. niyolungisa izindlu zobaba benu. Lokisa dintlo tsa Hambani bontata lona. niyolungisa lalani bakwethu. Mamelang batho beso. Angiphinde. Re ke boeletse. Kufana noma uvuka ekhaya egcekeni, Ha o tsoha ko hae lapeng, makunemali ha o na le tjhelete ongayitholi, o sa e utlwisising, imkhuba leyo. Ke mekgwa. Makunemali emhlophe Ha o na le tjhelete e noma tshweu phekwe ethuna lakini, hodima lebitla la heno, maybe ngisho into yake yenzeka. Ubani lo lapho othi ngake ngayithuneni ngafica imali phekwe ethuna phambi sandla? Ke mang o kile a kry-a tjhelete kodima lebitla? Nampa, nampa, bheka nampa, angithi uyabona into engishoyo? E bona ntho e ke e buang. Lalani wema-Afrika, Mamelang maafrika, emasontweni dikerekeng ayikhulunywa lezi zinto Ha di lezi. buuwa dintho tsena. Kukhulunywa ngoMaria, Ho bua ka Maria, kukhulunywa ngoJohane, Ho bua ka boJohane, kukhulunywa ho ngoMoses. bua ka bo Moshe. Ukhuluma kanjani ngabantu bezinye izizwe wena Ho bua kuthiwa batho ungakhulumi jwang ka ngabantu batho bakini? batho ba dinaha tse ding ba re wena o se ka bua ka baheno? Yini ukhulume ngamadlozi Horeng o bua ka ongawazi, badimo- ka badimo ba o sa ba kodwa tsebeng? lamadlozi akini wena kuthiwa Badimo ba ungakhulumi heno ngawo? ba re wena o se ka bua ka bona. Sengathi ngingamemezela namhlanje, O ka re nka bua ka ngithi nali iBhayibheli likhona. Bibele ke ena e Laba itseng. bantu abasebhayibhelini Batho ba ba leng ungabe Bibeleng. basaphilani Ka be ba phela esikhuluma na? ngabo? Re buang ka bona. Sesikhuluma ngomlando la. Ho bua ka history. Yini uma ngikhuluma ngomkhulu wami, ngobaba wami, Ke bua ka ntate bese wa ka le kuthiwa ntatemoholo, idimoni? ba re ke le demon. Ma kukhulunywa ngoPetro, ngoMoses, Ha o bua ka akulona Petrose, idimoni? ba re ha se le demon na? Ma ufica imali, Ha o kry-a tjhelete, ukhona sekuwafika la, o teng o kile a fihla mona, wathi baba, a re ntate, wathi sambe semathuneni, tsamaye re ye mabitleng. wasinikeza iy'nsebenzo zala A ekhaya. re fa tshebetso ya mo hae. Aniboyithathi izeluleko zikamoya. Ka dintho tsa moya. Anibolalela. Le mamela. Uma ulalela Ha o mamela, nokulalela o mamedisisa izwi lentswe likaJehova, la Jehova, uSomandla, Modimo, uyodla okuhle kwezwe. O tlo ja tse dintle tsa lefatshe. Uthi Uthi lo muntu uma efika lapha, Uthona fihla uthi bona. baba umprofethi, Ntate moprofeti. ngiyithathile insebenzo yakho, Ngitshebetso ngathatha ya hao. ikhandlela, Ka ngaya kerese, ka ethuneni. lebitleng. Uma ngifika Ha ke ethuneni fihla lebitleng likamkhulu wami, la ntatemoholo wa ka, ma ngithi phekwe ikhanda ha lakhe, ke re modima hlooho ya hae, ithina esasimbeka. Ke rona ne re mmeng. Ngiyalazi ukuthi libheke phi Ke ikhanda a lakhe. tseba hore hlooho e shebile Uma kae. ngifika la Ha ke fihla mona, kunomgodi, ho na le mosima. Hlala ungayi Eya wena o sa ye emathuneni akini. Mabitleng a heno. Bakhona abasile Ba teng ba e leng hore ba teng. abazokuyela Ba khona, tlo yela teng. benza izinto ezi-wrong Ba etsa dintho tse ngoba diphoso. wena Hobane wena sewubalahlile abantu so tso ba bakini. lahlile batho ba heno. Uma athi uyagubha, Ha re wa khunama, efika kulo mgodi, a fihla mosimeng athi ona, uyagubha, a re wa o epa, kuqale kuvele iy'nyawo zenkukhu. Ho hlahelle maoto a kgogo. Ifake ubani inkukhu? E kentse ke mang Mayethi kgogo? uthi uyagubha, Ha re wa uyaqhubeka, epa, wa tswella kuvele pele. inkukhu. Ho tswella Mayethi kgogo. uyagubha, Ha re wa epa, kuvele imali. Ho tswalle tjhelete. Kusho ukuthi Ho tjho hore lo muntu lo, motho ona, leli khehla ntatemoholo ona, beliyothathwa, na ilo nkwa. Lalikhona liyasebenza. Mo a leng teng wa Wena sebetsa. usenayo inhlanhla, Wena o sa na le lehlohonolo. into zakho ayisalumi. Dintho tsa hao ha di loke. Uyayihlaba imbuzi, Hlaba podi. Uyayishisa impepho, Tjhesa impepho. niyawenza umsebenzi, Etsa mosebetsi. Kanti abakini kade Ba bathathwa. heno kgale ba nkile. Welanga awubuyela nebhayibheli leli laleni. Kgutla le Awubabuyisela Bibele ena. lebhayibheli, Nehemiya 2, ngithi Nehemiya 2. Uyayazi amsho leyo ncwadi. Sizwe ibhayibheli ukuthi lithini. Bibele hore e reng? Uthini umJuda? Majuda a reng? Njengoba nina senilahla amathuna okhokho benu Lona le lahlile ngenxa mathuna yalezi okhokho inkolo ba lona. sezikhona namhlanje, ngizokhulekela futhi namhlanje. Kajeko ke tlo rapella kajeko. Usho njalo ubaba. Ntate o Ukhulume tjho jwang? nami. O buile le nna. Kodwa angisukukhulekela Ka se rapelle ngingayikhulumanga intando kababa, ke sa bua thato ya ngoba ntate. mangayikhuluma intando kababa, Ha ke sa bue thato ya ntate, ngiyobekwa icala. Ke tlo beiwa molato. Kumele ngiyikhulume kumnandi, Tshwanetse ke e bue kukubi, le ha o le ho. As long mangiyikhulumile Ha inhliziyo setse ke e kababa, buile ntho pelo ya ntate, konke kuyobe kufeziwe. Tso tsohle e tlabe di entswe. Bathi washo njalo noJesu bembethela. Jesu a bua jwalo Angazi, ba mo ngangingekho, shapela. kodwa Ne ke se teng. Ngizwa ngendaba. Ke utlwa ka taba. Bathi wathi Ba re a sekufeziwe. Se ho Nami entswe. mangikhulumile phambi kwenu, Le nna ha ke buile pele ha lona, okhokho benu nobaba benu nogogo Bokhokho ba benu lona le bontate ba abanilethela, lona ba ba le tlisitseng mona, bayoyibona inhliziyo yami ukuthi ba e ubatshelile bona abantwana pelo ya bethu. ka hore o ba jweditse bana ba rona. Sanibonani. Dumelang. Awufunde lalanga ke sizwe ke amaJuda wona Ha re utlwa hore ukuthi Majuda a re ayithini A re. ngamathuna, Ka mabitla. ngabalele. Ka batho ba robetseng. Ekubani? Incwadi kaNehemi uNehemiya 2 verse 3. Ake uyilalele ke lencwadi, ngifuna Mamela ukuthi buka nje ena. uphe izindlebe Kopa o bule ditsebe uNkulunkulu ho Modimo okulethela, wa o tlisitseng mona, akuphi ingqondo. A o fe kelello. Yingakho ubaba wami kamoya, inkosi yamaNazaretha, Ntate wa ka esihlabelweni, wa moya, usiphe baba ingqondo re fe ntate dikelello ephaphemeyo, tse di phaphameng, usiphe ingqondo o re fe dikelello engalele, e sa robaleng. Azothi uNkulunkulu mayekhuluma phakathi kwethu, Modimo ha bua hare ha rona, ingqondo yethu kelello tsa rona ivuleke, bulehe, nenhliziyo yethu, le pelo tsa rona, ney'ndlebe zethu. Le ditsebe tsa Ake rona. ulalele ke manje ukuthi Mamela hore bathini eBhayibhelini. Ba reng Bibeleng. uNehemiah. Incwadi uNehemiya 2 verse Ufike 3. uyifunde ekhaya ya. Ngathi enkosini, mayime njalo inkosi. Ubuso bami bungebiphe ngani lapho umuzi indawo yamathuna obaba uchithekile, namasango awo ashiswe ngomlilo na? Kwakuhlaseliwe kwaJuda, kuhlaseliwe, kwashiswa ngisho amathuna. Nofisitswe le mabili. Yayisithi inkosi kimi, Yayisithi inkosi kuye, ukhala ngani? Ukhala ngani, Nehemiah? Ngase ngikhuleka kuNkulunkulu Wayesekhuleka, wezulu. eguqa enkosini yayihlezi kuleso sikhathi ya. Ngathi enkosini, Ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, uma kukuhle nkosi, uma inceku yakho ifumene umusa emehlweni uma akho, ngifumana umusa emehlweni wakho, ungivumele ukuba ngiye kwaJuda emzini wamathuna obaba. Ukuba ngiwuvuse. Ngiwavuse. Ke a tsose. Angiphinde. E re ke boele. Isihlahla Setlhare esingenayo impande se se senang medi siyawa. Se wela fatshe. Umuntu ongenawo umsamo Motho a senang altare wakubo ya hae akaphumeleli. Ha ona wa tswellang teng. Fana nomuntu Tshwana le ongasazi isibongo a sa sakhe. tsebe sefane sa hae. Inhlanhla uzelwe nayo, kodwa inkinga ekhona impande iyafuneka. Medi ya batleha. Abanye phakathi kwenu Ba bang hare ha lona abathola imisebenzi eGoli, abaphumelele eThekwini, abawuthola umsebenzi eCape Town, yingoba emumva hobane morao kubheda impande. Medi e senyehile. Sizolungisa impande masinda. Tlo lokisa medi. Sizolungisa impande. Tlo lokisa medi. Lalela la. Mamela mona. Noma ngathiwa umuzi wakini Ha ba ka uyihlo re awumazi, ha o tsebe kodwa ntate. masufikile kule Ha o ngelosi fihlile yasenqabeni mona, sizo izovuka impande yakho. Tsoha medi ya hao. Soyibuyisa impande Tlo yakho. busa medi ya hao. Kudala ibuya kwabaningi. Ke kgale boya bo mabangata. Bahlala bezobonga. Ba tla ba hlole bona. uNkulunkulu makabusise amazwi akhe Modimo a hlonolofatse mantswe a hae awile phakathi kwakho. A weleng hare ha hao. Lamazwi Mantswe ana owazwile a o a utlwileng aze ayophilisa okhokho bakho, a yo phedisa bokhokho ba hao, aphilise nabantu bakini. A phedise le batho ba heno. Sizawungena enkonzweni Re tlo kena kerekeng ebalulekile e botlhokwa engifuna ukuthi wonke umuntu e ke batla hore motho o mong le mongwe uyekele ukucabanga. Tlohela ho nahana. Yekela ukucabanga ukuthi awusebenzi. Tlohela ho nahana hore ha o sebetse. Yekela istress. Tlohela stress. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Thabeng ya Jehova ho a bonellwa. Abantu bomhlaba bangahlala bengakuboneleli. Batho ba mo Bazokwenza lefatshe vele. ba tla dula ntse ba bua. Uma sewusenkingeni Ha o le bothateng abantu bayaqhela. Batho ba tloha ho wena. Ngifuna ukungena enkonzweni Ke batla ho kena kerekeng yokuthandazela. Ya ho rapella. Kukhona laba bantu Ho teng batho bana abazulazula ey'ntabeni. Ba tsamatsamang dithabeng. Nangu lo sisi. Ke yona ausi ona. Come mntana. E tla. Woza la sisi. Mangenyawo ya. Emella ka maoto. Angithi niyambona lo sisi. La mmona ausi ona. Niyambona lo sisi. La mmona ausi ona. Ubuya O tswa eSwaziland. Swaziland. Akazi la. Ha tsebe mona. Angimbonanga ukuthi ukhona. Ha ka o bona hore o teng. Ubuya eSwazini. O tswa Swaziland. Uqala ukufika nini la mntanami? Qadile ho fihla neng? Eh? Ngolwesine. Ngolesine. Ka Labone. Uthe eseSwazini. O itse a le Swaziland. Yini eyenzakalile eseSwazini? Ho etsahetseng o le Swaziland? Engilethe seyiphupho lana. Eh, Eh lithini iphupho? Toro ya hao e reng? Engiphuphe omunye umntwana owakakhanyile. Eh, Ekuthiwa angimthathe engimlethele ekhaya. uthi ukhulumela phezulu. Ya. Lethe. Uphuphe? O lorile? Omunye obumkhulu uthi angithathe umntwana engizomletha sela ekhaya obuzoba ngcono ngoba usugule isikhathi eside usuna 3 years egula. UbuseSwazini. No le Swaziland. Njengoba la uze special. Ha o le mona o tlile special. Ukhona lo mntwana khona la O ngithi. teng ngwana mona. Uze naye. O tlile le yena. Ake niyayizwa indaba. La e utlwa taba. Awucabange ukuthi kungasuka umuntu eSwazini Ka tloha motho Swaziland. azofika la. A tlo fihla Uze mona. ngani ngephupho. O tlile ka eng ka toro. Ulethwe yithongo. O tlisitse ke Modimo. Uthi uphuphe ikhehla. O lorile ntate moholo. Lona ahamba naye ukhona ngithe ababuye naye. Wa tsamaya le yena ke itse ba kgutle le Lona yena. amlethile. Uwe mntana Wa mo mangithi. tlisitse. Uwe eh uphi yena? Lo hamba naye. Uwe. Eh nawe awumazi. Le wena ha o mo Eh, itse. izwani imhlolo. Mamelang. Nawe awumazi. Cha, bengingamazi baba. Awumazi. Ha o mo itse. Nihlangane khona la noma kuphi? Sihlangane khona la ubhuti wami uyena umuntu omaziyo usisi. O umaziyo. Kodwa yena kufika ithonga kuye Yena o eleSwaziland. fihlile le modimo a le Swaziland. Kunjalo. Baba. Njengoba nje nazana Ka namhlanje tsebana kajeko ula o le mona. nihlanganiswe yiphupho Le kopantshe ke ukuthi toro wena uphilile. gore wena o phele. Kumele ukuthi akuthathe lo akulethe la. Yena tshwanetse a o nke o tlise mona. Engazi nala elayelwa A sa yiphupho. tsebe a o laetswe ke Ungayithini toro. into enjalo? O tla e reng ntho e jwao? Usuku lwakho futhi namhlanje Ke nawe. letsatsi la hao le wena kajeko. Nawe futhi usuku lwakho Le wena ke namhlanje. letsatsi la hao Nawe kajeko. futhi usuku Le lwakho wena ke letsatsi namhlanje. la hao kajeko. Nawe futhi usuku lwakho Le wena ke namhlanje. letsatsi la hao kajeko. Usuku lwakho, Ke letsatsi usuku la hao, lwakho, ke usuku letsatsi la lwakho, hao, ke usuku letsatsi lwakho. la hao, ke Yamukela phakamisa izandla usuku lwakho Amohela, phamisa, namhlanje. ke letsatsi Usuku la lwakho hao. namhlanje. Letsatsi la hao. Usuku lwakho. Letsatsi la hao. Sizolwa nemimoya. Tlolwa le memoya. Moya yemdliwa. Moya ya ditlotlwane. Ngizosebenza namhlanje. Tlo sebetsa kajeko. Lala ke. Mamela. Ngifuna mina umuntu Ke batla motho. ngoba Hobane kukhona abantu abakhona ho la na le batho ba ba leng teng mona abagubuzelwa yimimoya. ba tletseng ke memoya. Ngizolwa nayo namhlanje. Tlolwana le yona kajeko. La ngabuyisa isibuko sami lapha. Tlisa sepili sa ka. Buyisa isibuko sami lapha. Tlisa sepili sa ka. Ngizoqala ngikhulekele manje. Ke tlo qala ke se ke rapelle. Ngicela wena uqale ukuzwa. Kopa wena o simollang ho Uma uzwa umsindo abantu utlwa bekhala, batho ba lla, uyithandazele nawe. o ithapelle le wena. Iyaqala inkosi iyasebenza ngalo. Modimo wa simolla wa sebetsa ka ona. Khona lo muntu Ho na le motho ona ofuna ukukusebenzisa o batlang ho o sebedisa wakini. wa heno. Kodwa manje awumboni. Wena ha o mmone. Namhlanje sifuna ukumvula Kajeko re namhlanje. batla ho mmula kajeko. Isibuko lesi. Ke sepili sena. Umthetho wami uma ngiphethe isibuko lesi, Ha ke tshwere seipone sena, ngifuna ukuthwebula ke batla ho lezi thebola zinto abahambisa ntho nazo. tse ba tshabong Ngalesi sibuko ka sebo ngifuna ukuthi ngiyikhiphe batla namhlanje. ntsha kajeko. Lesi siphiwo sakho ngifuna ukusiphakamisa Batla ho namhlanje. iphahamisa kajeko. Lento abahambisa nayo Tsamaisa le ngifuna yona. ukuyikhipha Ke batla ho namhlanje. intsha kajeko. Sebenza moya. Sebetsa moya. Cela ukhuphe ngamadolo. Kopa o khubame ka mangwele. Funa ukuphakamisa iy'phiwo manje. Ke batla ho phahamisa Funa ukukhipha imimoya manje. ke batla ho ntsha memoya kajeko. Ngizoba ngigcine ku-10. Ke tlo bala ho fihla ka lesome. 1 2 Pedi, 3 tharo, 4 nne, 5 tlhano, 6 tshela, 7 supa, 8 robedi, 9. robedi. Phakamisa izandla ugebisa ikhanda phansi. Phahamisa matsoho, 9 robongwe, 10 lesome, 10 lesome. Sebenza moya. Sebetsa Sebenza moya. moya. Sebetsa Nkosi moya. yezulu nomhlaba. Modimo wa lehodimo le Sebenza lefatshe. moya. Sebetsa Sebenza moya. ngelosi. Sebetsa lengeloi. Libakhathe khonto sokwethela. Sebetsa moya. Bhekani isibuko njengamanje. Sheba Bheka seipone isibuko sena. njengamanje. Sheba seipone. Njengamanje. Sheba Ngishisa seipone. imoya. Ke tjhesa memoya. Abaneyiphayi phakathi. Bana ba le dimpho Abaneyiphayi phakathi. Ba na le dimpho Abaneyiphayi phakathi. Ba na le dimpho diphaka. Babaveni babuyise phambili. Sebenza moya. Sebenza Sebenza moya. Babaloya, babaloya. Tshwara ngole. Ngicela amehlo wenu asabalele zonke indawo. Oh sebenza moya. Sebetsa moya. Zonke izilwane Dipholofolo tsohle abahambisa tse nazo. ba tsamaisang le tsona. Ngiyayikhipha Ke njengamanje. di ntsha le jwale. Ngiyayithwebula njengamanje. Thebola le Yonke jwale. imithwebulo. Thebola tsohle. Naso amandla, amandla, Matla, amandla, matla, amandla, naso, naso, matla, naso, matla. naso. Bukela sibuke la sibuke. Sheba seipone sena. Sheshani, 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 sheshani lapha. Phakisani. Endaweni eyodwa. Amandla, Matla. abaneyiphosa abayiphakama. Ba ba na le dimpho diphaka. Abaneyiphosa abayiphakama. Ba ba na le dimpho Abaneyiphosa abayiphakama. Ba ba na le dimpho diphaka. Abaneyiphosa Ba abayiphakama. ba na le dimpho diphaka. Abaneyiphayiphakama. Ba na le dimpho diphaka. Le mali yakho abayithatha bayoyisebenza. Tjhelete ba nkileng ba e Lezi sebetsa. mpahla zakho zayontshontshwa. Bana ba ba nkilweng. Leli khehla lakini abalithwebulayo. Ntatemoholo ba Ngiyalibuyisa pha kwakho. Ngiyalibuyisa pha kwakho. Ngiyalibuyisa pha kwakho. Ngiyalibuyisa pha. Abaneyiphosa abayiphakama. Abaneyiphayiphakama. Abaneyiphayiphakama. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Yes. Yes. Oh, sebenza moya. Sebetsa moya. Sebetsa moya. Sebetsa moya. Sebetsa moya. Sebetsa moya. Lento evala imali yakho. Ntho e kwetseng tjhelete ya hao. Ngiyayibuyisa E namhlanje. kgutlisa kajeno. Yazo-ke lapho umlilo. Mollo ke yona. Babale, babale emuva. Tshwara ngwane. Babale emuva, bamba Tshwara isandla. ngwane. Yeah, bheka sisemehlweni. Yeah. Yes. Usebenza sithulu. Sebetsa lengeloi. Lento ekuvalile Ntho e ba ukuthi ikwetseng. ungaphumeleli. Hore o se ka tswela pele. Ngiyayithatha namhlanje. Nka kajeko. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Moya kababa. Moya ntate. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Moya wamandla. Moya matla. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Sebenza moya. Sebetsa moya. Njengamanje Hane jwale. abaneyiphosa Ba le dimpho. omkhulu ogogo Omkhulu mabaphakame phambi kwakho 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 mabaphakame phambi kwakho. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Moya kaJehova. Moya ntate. Moya kababa. Moya ntate. Moya kaJehova. Moya Jehova. Moya kababa. Moya ntate. Moya kaJehova. Moya Jehova. Bathinte baba. Bathinte baba. Yes. Bathinte baba. Bathinte baba. Bathinte baba. Bathinte baba. Tshwara ntate. Moya kababa. Moya ntate. Moya wase. Hey, abantu abayiphezulu abantu abayiphezulu abantu. Thaba ya hodimo. Abayiphezulu Ha ba abantu. ye hodimo batho. Abayiphezulu abanye abantu. Abayiphezulu abanye abantu. Ha ba ye hodimo batho. Moya kababa. Moya ntate. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Moya kababa. Moya ntate. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Moya kababa. Moya ntate. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Ubaphilise. Umoya wakho Nkosi ke. Hey, umoya wakho ke awuseke Nkosi. Ubaphilise ke abantu. Yes, abantu. Matla. Babantu yamuntu. Babantu umuntu loya. Umoya wakho Nkosi ke. Hey, umoya wakho mama usise baba. Hlohonolofatsa ntate. Ubaphilise abantu bakho. Ah, umoya wakho Nkosi. We baba umoya wakho ke awuseke Nkosi. Ubaphilise ke abantu bakho mabagezwe abahlatshululwe Abahlapololwe. Umoya wakho Nkosi ke. Awuhlatshululwe. Yes, nakamandla. Matla ke ao. Umoya wakho Nkosi. Yes. Ubaphilise ke abantu bakho. Hlala phansi. Dula fatshe. Ngicela umuntu makukhona umuntu ohlushwa isandla sakwa right asiphakamisele phezulu esimhluphayo. Sibanjwa yini ama cramp? Se tshwara ke di-cramp. Ungathi sihlale sibe ndikindiki. Sebenza moya wasezulwini. Sebetsa moya lehodimo. Phezu kwabantwana bakho. Hodimo ha bana ba hao. Moya wokuphila. Moya o phela. Mawehlele phezu Ha kwabo. o folwe hodimo ha bona. Ishaya ihlombe. Shapa matsoho. Ngizosebenza ke manje. Ke tlo sebetsa hane jwale. Umsebenzi kamoya. Mosebetsi wa moya. Ngeke uyenze lento. O ka se etse ntho ena. Ungazange uyiphiwe. O senke o fiwe. Ezweni likamoya. Lehodimong. Khona omkhulu la, khona ogogo la. Hona le bonkgono le Khona bontatemoholo. abagulayo la. Hona le ba ba kulang. Out lo. Athi ngibone la. Mfose kancane. Awuthatha umbhobho. Beke kuye. Ubani la? Ubani la? Ke mang wa le mmona? Ufuna ukwenzani? O batla ho etsang? Ha? Ufuna ukwenzani? Ubani wena? Ubani umkhulu? Ke mang ntatemoholo? Ufuna ukwenzani kuye? Batla ho etsang ho yena? Ukuphi njengamanje mkhulu? O kae hane jwale ntatemoholo? Usesigangeni? Ko naheng. Awudibananga nezwe likamoya. Ha wa kopana le lehodimo na? Usesigangeni. Angithi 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 manje uyezwa ke. Ha e utlwa ntho ena. Laba bantu enithi amadimoni. Batho ba le reng ke madimoni. Mangabe la Ha o le mona ulethiwe. o tlisitswe. Letha ikhandlela elinjani eliyelo. Tlisa Yellow candle. kerese e yellow. Buyisa eliyelo spirit phuthuma baba onamandla. Tate wa nang le matla. Ngibonga isipho sikamoya. Ke leboha mpho ya moya. Mkhulu ngiyakhanyisela phe kwakhe. Tate moholo ke a o kganyisetsa hodimo hae. Nasi isibani. Le bone ke lena. Ngingumprofeti. Ke moprofeta. Lapho khona. Mo o leng teng. Ngicela ukhanye phe kwalo mntana. Ke kopa Ngibambisele o kganye ikhandlela, hodimo ngibambisele ha ngwana. ikhandlela. Ngiyakhanyisela mkhulu. Thatha ubambe, Awukhanyisetsa ntate babambe kanje. moholo. Beke kuyena kanje. Namhlanje mkhulu. Kajeko ntate moholo. Sengiyalayita ke manje. Njengamanje ke ngiyamkhanyisela ke manje. Ke a o kganyisetsa le jwale. Mkhulu. Ntate moholo. Mfulele lo mntwana. Naso isibani. Le bone ke Isibani lena. ngiyakhanyisela mkhulu phe Ke a o kwakhe. kganyisetsa le bone ke Ngiyakhanyisela lena. mkhulu. Ke a o kganyisetsa ntate moholo. Makukhanye mkhulu. Ha o kganye ntate moholo. Yezwa ke manje. Ngikhanyisela mkhulu. O kganyisetsa ntate moholo. Yezwa. Yezwa. La utlwa na? Keketsa, keketsa. Halalisa. Keketsa. Halalisa. Keketsa. Halalisa. Keketsa halalisa. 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 Ake simshayele ihlombo Mo Bishop. shapele matsoho mo bishop. Ngiyabona uhamba nabanye ahamba nabo. Ke a bona o na le ba tsamayang le bona. Nabo futhi sibemukele ngehlombe elikhulu. Le bona re ba amohela ka matsoho a maholo. Hayi Bishop ngiyovakasha ngelinye ilanga. Mo bishop ke tlo etela ka leno la Ngiyoze matsatsi. ngifikele. Ke tlo ba ka fihla teng kwa. Awu konje ubaba ungiphi sengikhohle ulanga usecothelele imali. Langa o nkile tjhelete ena. Langa thatha le mali woza lapha. Langa tlisa tjhelete ena. Yabo manje njengoba ngiyiphethe Ya ka ke e tshwere. sekukhona ocabanga ingxaki zakhe. Ho na le wa nahanang mathata a hae. Awu kodwa Nkosi yami ingabe iseza kimi. Ha e sa tla Hayi, ko nna keng. Linda kuyezo kwakho. Ye tla ya hao yema. Phela awukwazi ukubusisa abantu Ha o tsebe ho hlonolofatsa batho. wena ungabusisekile. Wena o sa hlonolofatswa. Ngicela senzeni kanjena ke. Kopa re etseng tje. Akwazi ubaba. Ha tsebe ntate. Hey uhlale ehleka nje kanje O ngimthanda dula ntse lapho. a tsheha, ke mo rata tje. Hlale ehleka nje. O dula ntse a tsheha. Smile. O dula smile. Khona okunye nje ake anikela ngakho. Ho na le se seng sa neelang ka sona. Yini konje lana? Oyitulo. Ditulo. Khona itulo nje ake simshayele ihlombe afika. Shapela matsoho. Nani ke siyanimukela nonke bobaba Ra nihamba amohela naye, lohle nani bontate bomama. le bomme. Sibashayele ihlombe Ba elikhulu. shapela matsoho. Siyathanda kakhulu enqabeni. Re le rata haholo enqabeni. Sizawucela ukuthi ubaba ngeke aphume engasibingelelanga lokuthi uqhamuka abanye abamazi. Ba bang ha ba mo itse kopa a re dumedise. Abantu phela la ekhaya bakhetha inkosi njalo. Batho ka mehla ba kgetha kgosi ka Njalo mehla. bakhetha inkosi. Ba kgetha kgosi ka mehla. Ngiyamnikeza igunya nje ukuthi ubaba mayithanda ukuhlabela futhi angahlabelela. Ukuhlabelela kuya Sanibonani, dumelang, molweni. Sibuye Limpopo to the place called Falvater and Modimolele Phalale. Ngihamba nomama Ke tsamaya le mme nabo baba basesontweni le bontate ba kerekeng. sizobonga namhlanje Re tla leboha kajeko. kune Mercedes Benz ngaphandle. Ho na le Mercedes Benz ka montle. So sothenge ngolo ngolosithathu la. Re e rekile ka Laboraro. So ngalogqobo la ngapha la lasekhaya. Teng ka mona re hlonolofaditswe ka mohare. Ngibonga uNkulunkulu. Ke leboha Modimo. Ngibonga nobaba lapha Ke ekhaya. leboha le ntate. Bantwana bekaNkulunkulu bambelani kuNkulunkulu. Tshwarellang ho Modimo. Mangiza lapha ekhaya bokunzima. Ha ke tla mona mo hae ne ho le boima. 3 years ago Mengwaha e meraro e fetileng. ngakhuluma nobaba Ka bua le ntate. siyakhuluma Ra bua. athi cindizela A re kgotlella. into avulekile masango. Mabati a bulehile. Ngiyabonga. Ke a leboha. Ngiyafisa ukuthi ngaza every Sunday. Ke a lakatsa hore o ka tla ka Sontaha o mong le mongwe. Manje ngibhizi kakhulu Ke busy haholo ngomsebenzi kaNkulunkulu. ka mosebetsi wa Modimo. Siyabonga. Ra leboha. Sanibonani. Bengisacela ukuzobonga unqabeni kubaba umprofeti, ngizobonga imoto. Ha. Ikhona la ngaphandle. Ikhona ngaphandle. Eka mo- Hayi ayisa ayingena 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 Ayingena, ayingena. ayingena, Kikisa kikisa kikisa. Sanibonani enqabeni njani? Ngizobonga bafethu ngafika la ekhaya ngoAugust. Mangifika mina ngisebenza ngesibhamu, ngumuntu osebenza ngesibhamu emsebenzini, angisebenzi ngaphandle kwesibhamu. Mangifika emsebenzini benginenkinga yenyawo. Noma kunzima bafethu, mangena nje, mangena emsebenzini shawa izinyawo. Mangena emsebenzini na kanjani njalo ngihlezi ngenza kanjalo. Ngelinye ilanga ngafika la ubaba umprofeti wangithelela itswayi la ngaphansi. Nganyathela letswayi ngeza ukuthi ngiyasha ngasha ngasha. Ngathi kodwa letswayi lizongisiza kulezi inyawo zami. Ngalelo langa ngithe mangifika ngakusasa emsebenzini ngasiphatha isibhamu nenyawo ngihamba ngihamba kahle kumanje ngoba ningibona nje. Ngathi imali azobonga ngayo kikisa. Tjhelete tlo leboha ka yona. Tjhelete Halalisa. tseo kikisa. Sanibonani enqabeni. Igama lami nguJabulile kwaMthimkhulu Eastern Cape. Mina ngizobonga umuzi. Ha. Ngizobonga umuzi ngafika kulonyaka uphelile ngoApril. Ngaza kuwa no1 kubaba wangibusisa ngoMay ngabe ngiyofuna inxiwe eEastern Cape ngalithola mahala. Mangiqeda ngo ngo- ngo ngoMay ngathola inxiwa ngoJune bakha ngabe ngakha. NgoJuly babe beqeda ngamandla engelosi yasenqabeni. Ngiyabonga. Hayi kikisa kakhulu bo. Halalisa. Halalisa halalisa. Halalisa. Kahle inxiwa walithola mahala. O e kry-ile mahala na? Hayi khona kikisa kikisa kikisa. Kikisa kikisa. Halalisa. Cha ngithi angizobonga nje ingelosi nasenqabeni. Na leya moto. Iye ngayo leya moto. Hawu ucelela ekhaya. Iye ngayicela la ekhaya. Kopile mohala. Leya leya moto le ngale ngemuva. Ele ko morao. Sezimbili imoto manje Di la. two koloi. Kikisa kikisa kikisa. Halalisa. Kikisa. Halalisa. Sanibona. Ubheki Tsani beCrail. Ngicela ukuzobonga ingelosi nababa umprofeti bengikade ngingasebenzi sekunonyaka ngingasebenzi. Ngaya ku 1 on 1 ngoJuly eGoli. Ngathola itoho ngapha ema power station. Ngizobonga ngalokho okuncane baba umprofeti. Awu okungaka imali enga ayikho ncane. Buka nje imali engakanani. Look at Sayihlombe. this money. Clap your hands. Sayihlombe sayihlombe kikisa. Halalisa. Kikisa. Sanibonani enqabeni. Ngizobonga la ekhaya. Kusho ukuthi nje kuningi kodwa engizokubonga kakhulu okwenzeke manje. Kusho ukuthi umntana wami kulamawele wami walimala ngengozi yemoto ngo2020. Iphumile ke imali ngolosithathu uhambile wayothenga imoto anginika nemali ukuthi ngiyokwakha ekhaya. Ngizocela ingilozi kababa umprofeti ibe nami ubaba umprofeti asiphe ibusiso. Amen. Wathenga nemoto, wakunika Rekile le mali koloi. uyokwakha ekhaya. Shayihlombe. Shaka matsoho. Nkosi nkosisa. Modimo a hlohonolofatse. Iyavuliwe iminyango ebivaliwe bo. Iyavuliwe iminyango ebivaliwe. Awushaye izandla ukikisa kikisa. Shaka matsoho. Halalisa. Lelizele, lelizele, lelizele. Hayi, lelizele, lelizele. Abambi into zabantu wonke umuntu akabamba owakhe. O molomo nga tshwere sa hae. Awubona ubaba umfundisi ubambe owakhe. O tshwere wa hae moruti. Kodwa kwashoda umama ekhaya. Amen. Kwashoda kaMajola ke namhlanje. Go shotile mama Jola fela. Avulekile amasango ezulu. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Lalani, lalani, lalani. Mamelang. Le moto iwu-4 pipe Mercedes. Koloi ena ke four pipe Mercedes Benz. Ibhubesi leli. Ke tau. Yabo nje lingena manje eLimpopo. E kena di jwalo Limpopo. Avulekile amasango ezulu. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Avulekile amasango ezulu. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo. Awukekethe, lelizele, lelizele. Avulekile amasango ezulu. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yebo kunjalo, kunjalo, kunjalo. Avulekile amasango ezulu. Yebo